sashon futhi ngirose sibona neshasha ngizonisa bokufika abashapa simonya bathi bona ngeke baze bahambe kulelizwe leli uma ukuthi nina nifuna uhambe niyobona lapha emazweni abo ukuthi babalekane abaninizile nina nifike nibone lapha sibabalekane kodwa bona ngeke baze bahambe abayindawo bazohlala kulelizwe is either nibakhipha ngenkaniwane nenzeza neparty bona abayindawo asinganakho ngamagama slide nembe video usilelela lapha amasu yositshela pa comment section uzithini ukuphala ngakho because lethi labashonga bathi bona they know the worst una lezi zinto lezi enibenza zona so they are not going anywhere. Lego kuzibabona ukuthi bama South African. Asindawo. Hayi ekhaya ke singayikhona. Hayi ekhaya kodwa siyo. Ayana going. Hayi we are here to station. Hayi ekhaya sivile. Mawazi kenzini ekhaya we not going anywhere. We are here to stay guys. Yibena, ivulile igumba kulo. Sosilayitha. Asiyivele ekhaya we are not going anywhere. Hayibo. Why this question? Amanda knows what it is. How?